Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Enhla nasezantsi sesiphinde sabuya futhi Mzansi Africa worldwide shide limhlophe MC Pholobas kumabona kude wakho siya Viva TV1 lapho sisho khona sithi sakha ikhaya nodokotela umkhulu Ncwane. Baningi abantu bazibuza baziphendula ukuthi namhlanje ngabe siphetheni. Nginiphathele indaba ezimnandi kakhulu ngani zakwethu lapho sizokhuluma khona ngokuthi isho kuthiwa ngabe bese kunzima kangakanani ikhona impendulo kwaNcwane. Mkhulu Ncwane sikwamukele sikubingelele ngalesi sikhathi lapho khona sithi khona sakha ikhaya. Ngiphinde ngibingelele shide limhlophe. Kumusa kakhulu ukungena kwisikhondla somsakazo. Nokuthi abantu bengadideki. Sisendawonye nowakwethu. Yes. Kuphela sikhulisa umsebenzi. Yep. Sikhulisa umsebenzi ukuthi abantu basizakale. Akukho ukuxabana, akukho inkinga sisendawonye nje. Awukwazi ukwakha ikhaya uqeda ukhohlwe umne wenu. Hawu lakhiwa njani ikhaya? Kunjalo nje. Ngicacise nje eli. Ngoba abantu bazobe sebemapholo upho umkhulu omncane cha ukhona le department uthi ayihandlishwe yimina. And bayazi naye khona ama department ajwayele ukuwaqhoqhobala. Yebo. Cha, khehla lami ngibona uphethe into ezikhala kahle namhlanje sikhulume nabantu. Ngifuna ukubathatha ngibabekele nasi isithombe sibe sobala. Yini lepha kwami njengamanje? Khombo kabhuti nosisi kamama nobaba. Uthi la uhlanganisa ubulili. Yebo, othi ufuna umshado. Othi ufuna ukushada, othi ufuna ukushadwa, odayisayo emgwaqweni, othi wesilisa ufuna abantu besifazana bemthanda aqonywe. Phinde futhi yona le nduku mawuthi ufuna ungaqonywa ikhona futhi ukuthi ungaqonywa ungakhulumi bakhulume bona. Yebo ndoda. Akufice ethilini akucela ngoba ziningi imanga abantu bengithulela zona lana. Isho umzibili umuntu kuba uyena okunakashelayo. Yabo, akunakashela omunye nje wangasekhaya ngangimnike yona le khombo uthi wathi emile ethilini nje intombi yamcela uxolo. Basuka bakhaphana baqala endlini yasimnika isithelo yasithi sekuyathandana. Ikhona imfihlo ekule khombo. Ake usicathulise khehla ngibona ibhodlela phezulu. Mhlamba ke ulichaze inhlangothi zombili. Khona elokuqonywa labantu besilisa masuthi khona elokuthandeka elabantu besifazana. Ngiyalithola yini leli bhodlela lodwa ngingeyithola zonke lezi zinto. Malihamba lodwa lu 1500. Malihamba lodwa nje. Okay? Qhubeka mkhulu. Leli bhodlela lihamba nani mhlambe nakhona usihlukanisele. Ibhodlela abesifazane bathola usibahla. Abesilisa bathola ilotion uthandeka. Okay? Mase i-product khona uzeneke khona udumba kaSibumbu. Okay. Uzeneke wonke umuntu uyakuthanda usondela kuwena. Lento ungayisebenzisa emsebenzini ayothandweni kuphela nasekhaya. Nakuphi la uhamba khona. Mase ukuthi udumba udila kakhulu kubantu besilisa nabesifazane. Ngabe uyadayisa, ngabe ufuna ukushela, ngabe ufuna ukuthanda. Udumba uyalekelela lapho. Okay, uthi mkhulu lama product kahlahla awakhethile. Umuntu kuya ngayo ukuthi mayizofika chazela isimo sakhe bese uthi hayi wena ufanelwe nazi. Yebo kunjalo impela. Okay. Uthe mkhulu ke asicathule ngoba ngibona la lezi zinto zicishe icela ngaphezulu kwezisithupha 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ama product awu9 lawo. Yebo. Owesifazane njobe u9 icishe uthola ngaki noma ukuthola konke? Ukuthola konke. Okay. Kuhluka ebhodleleni nelotion. Okay. Mawukhuluma ibhodlela ukhuluma ngama1000 kodwa mayizokuthatha konke kuba imali. Ukuthatha konke kuba u2.5. Only 2500. Yes. Lezi zinto zo9. Ngiyagarantela. Hey, khehla. Ngiyagarantela la. 2.5 nje. Hawu. Kokha lapha. Mkhulu nothi umuzi wakhe yabhidlika kunanohlanga la. Yabuya qoqeke kuhlaleke ekhaya. Fazi abe umfazi indoda ibe indoda. Madoda. Ikunike nemali. Manje kade ngingasalali sanhlobo.
Nkosi yami ikho nje ngikunika uzeneke. Izoyineka yona. Mangifike ukuthi ugeza ngozineke ugeza ngosidumba. Abantu kwabayazi ukuthi udumba ukwenza indoda noma umfazi akufune iye ngandoda udumba. Kasibumba ngithi yawuza udumba kasibumba. Ayish yakuzwa khehla lami uthi omunye umuntu lezi zinto seyiphephethelisa ukuthi kudlwengulwe izingane wena usebenzisa yipi criteria akekho umuntu ozokudlengula la akekho ukudlengula umuntu usuke vele nokungcola kwakhe okay umuntu la yoba sisebenzisa lento wakhe kuthando niyathandana animane nje yonke into idlula kwimvumo yebo wena umnikayo ngoba umthando umtshela futhi wena osuke umfuna ngo-2500 khehla lami uthi umuzi wami ungahlangana uthi lo bese efuna ukuhamba ngakeke ukuhamba uthi khehla lo bese ngibona amabala ngaphela lo aphelile amabala ngabe ngakuthanda one way kodwa futhi uphinde uyiveze uthi shemsebenzini uboss wami engathobeka mayibona mina ye madoda ake sibuke lento yokuthi ke einkonzweni eziningi njengamanje kubhekwe emaphasikeni yonke lento enjalo khona ishiya ikhundla lapha neziyothola isikhundla ungathandwa ngalo 2.5 nje kuningi ongenzeka empilweni yakho Mkhulu ngikhumbula kahle ukuthi nithe sakha ikhaya nasenimemezela inombolo ethi 065 929 1574 iyona impela leyo uma ufuna ukwazi imininingwane eminingi ngalama product usakha ikhaya wakancwane ufonela umkhuluncwane uthi umkhuluncwane ngisacela unginabele kabanzi ngodumba kaSibumbu ngozeneke unginakele kabanzi ngebhodlela lokuqonywa nelokuthandeka unginabele kabanzi ngeloshini ebizwa ubani uthandeka nosibahli eyazamahle namagama kodwa mkhulu ngibone kunensipho phela la kunensipho yothando nensipho yempukane insipho yothando nensipho yempukane udumbu usebenzisa insipho yothando uzeneke usebenzisa insipho yempukane umuntu osekhaya uthi cha uMapholo bamzwile shinamba kodwa manje ngakashiwo wena mkhulu usho uthi impela mina ngakazofona inamba ithi 065 929 1574 siphinde 065 929 1574 ikwamkhuluncwane eDurban ikwamkhuluncwane eGoli lama product ayatholakala yebo bathi impilo yasela umsila ngokuyalezela ungahlali uhlalele into ebhedayo kanti la ikhaya sokulungisela into yakhe ibe yiyona indoda kufanele ikubhale efeni indoda kufanele ikuthande ikunika imali ikwenze konke okufanele kwenziwe kuwe awunabe ngohlanga lo lengilibona lihamba nalezi zinto uhlanga ilona lakho umuzi elenza ukuthi baba hlala ngaphumi ngaphandle sebeyasaba abantu bathi hey nibuye nithi nina mkhulu asicabe lapha kwinanazi igcatshwa khona impela ke nayo le ngiyakuzwa iyona ebambayo phela manje makwenzeka mkhulu ngigcina ngikhisa omunye umuntu imfino hayi phela ngithi usuyobahuka bonke kwazi sevela into yakho yomile ngoba wayisebenzisa nembiza enanazo 150 wakho nje uba right enhla nasezantsi empumalanga nasetshonalanga sibonane kwivideo elandelayo namhlanje besihleli nomkhuluncwane sithi sakha ikhaya siyabonga kakhulu khehla lami